Ayi, ngathi ngona uvesi 28, bazalwane. Amen. Uvesi 9. Amen. Lithi izwi lenkosi, noma ngicela ungifundele nokwanda. Matthew chapter 6 verse 9, funda kanje. Verse 9. Amen. Ngakho-ke anokhuleka kanje nithi: Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho. Amen. Mawufike umbuso wakho. Mayenziwe intando yakhe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu njengalokhu nathi sibathethelela abanecala kithi. Ungasingenisi ekulingweni, kodwa usikhulule kokubi. Ngokuba umbuso ungowakho, namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Sicela uthandaze. Lingcwele izwi lakho, liphakeme. uNkulunkulu wethu ongcwele, linamandla njalo empilweni zethu, liyasikhulisa, liyasiqinisa, liyasiphilisa. Khuluma ngale mina egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Glory to Jesus. Amen. Lithi izwi lenkosi la, kusho yena uJesu, uthi alokhuleka kanjena. Amen. Amen. Lithi: Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho. Hallelujah. Amen. So bazalwane, ngiyazibuza ukuthi mhlawumbe nani ngingangiphendula. Lingcweliswa kanjani igama likaNkulunkulu? Hey. Hallelujah. Lingcweliswa kanjani igama likaJehova? Hallelujah. Praise the Lord. Uma ngabe ethi anokhuleka kanje nithi: Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho. Hallelujah. Amen. Silingcwelisa kanjani igama likaJesu Kristu? Hey. Hallelujah. Hallelujah. Kugcwala lokhu, bazalwane, enhliziyweni yami ukuthi ukuzazisa izinto uNkulunkulu azenzile. Hey God. Ngoba bazalwane, niyathula. Hey. Esenzile uThixo. Niyathula. Hey. Niyathula. Bathi abantu sebefika Hey. sebethi, "Ey, siyabonga ngoba wena uNkulunkulu usagcinile nomndeni wakho." Hey, Nkosi. Noma siyakubongela ngoba usagcinile nomndeni wakho. Uphendula uthi, "Hayi, ukuzama." Awu. Awu. Haleluya. Hey. Mhlawumbe kube khona nezinto ozishoyo ezenza ukuthi umndeni wakho ube healthy. Kube khona nezinto oyishoyo ukuthi yindaba nina niphilwe. Hey. Kube ukuthi mhlawumbe kulesi sikhathi samanje anifelwa. Haleluya. Amen. Kodwa ukungcwelisa igama likaNkulunkulu Hayi. ukuthi kungonakele lutho. Awu Nkosi Jesu. Haleluya. Kungonakele lutho. Uvela umusho uJesu. Hey, Nkosi yami. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Praise the Lord. Uvela usho uthi, yazi ngavele ngabona umusa kaNkulunkulu. Hey, Nkosi Jesu. Wavela umusa kaNkulunkulu, wangenzela uJesu Kristu. Hey, Nkosi. Usho konke lokho okubonayo. Haleluya. Praise the Lord. Ube ngabe lithi bangabe ethi umama wethu ebela ngaphambili ethi asizeni sizofakaza. Mhlawumbe ayikho nento oyibonayo ungase uyifakazele. Hey, Nkosi yami. Haleluya. Amen. Kodwa ensukwini eyidlulile sike sagulelwa thina Hayi. emndenini. Hey, so. Asibonanga only one week. Wayengasekho udadewethu. Hey, Nkosi yami. Haleluya. Ufika esibhedlela kuyehliwa kuyenyuka, uyabona ukuthi akulelwe. Hey. Haleluya. Yeah. So bazalwane, masisi lithi izwi lenkosi, malingcwelise igama lakho, musho uNkulunkulu. Hey, Somandla. Haleluya. Mawusuka la, appreciate njengoba umntwana kade eshulela ukuthi appreciate lokho nako. Mawu appreciate, ungcwelisa uNkulunkulu. Uyalazisa igama lakhe. Uyamphakamisa ngoba i-altare elisempilweni yakho mawuthe uJesu Kristu engimkhonzayo, noma ngabe into encane kangakanani, uthi uJesu Kristu wenzile umusa. Iyayivimba lento. Haleluya. Akusakwazeka. Uthi uma ngabe besakhuluma zithi izinto zenzeka. Uthi uma uphuma emini uqalaza lapho uhlala khona. Uthi uma uphuma emini uqalaza emsebenzini kuba ngamadesk asemsebenzini. Hallelujah. Ukhona uNkulunkulu. Yeah. Uyena owaziyo ukuthi ulana namhlanje. Akekho omunye umuntu engakwazi ukukubeka la namhlanje ngaphandle kwaJesu Kristu. Hallelujah. Haleluya. My God. Uyena uJesu inkosi. Haleluya. Uyena uJesu owenza konke. Haleluya. Uma ngabe uswelekile ukuthi umkhulume. Haleluya. Lithi izwi lenkosi bengabe liqhubeka, mawufika umbuso wakho. Nkosi busa kimi. Busa Nkosi. Ngoba uJesu mayebusa kuba lula ukuthi umusho. Hallelujah. Glory to Jesus. Uyazi ukuthi kuthi kuhlekwa kumnandi. Ubonakala ngomunye umuntu esekhala phakathi kwabo. Thusukhalelana uthi hey anazi ngiphumaphi. Hallelujah. Mhlawumbe basho nangama-qualifications uthi yeye anazi ukuthi ngiphuma kule ndawo ngiphuma khona bengazi ukuthi ngizokwazi ukuma. Hey, Somandla. Haleluya. Kodwa uJesu Kristu yena ungithathile wangibeka la kule ndawo. Hey. UNkulunkulu kuyona yonke into enyakazayo empilweni yakho. Haleluya. Mubone uNkulunkulu. Glory to Jesus. Mangabe uzwa ukuthi uyabona akakhulumeki uJesu, mmeme ukuthi umbuso wakhe ufike. Nkosi yami. Kulo nyaka odlule mangingaphazami kwafika ubaba uMageba la. Baba umyeni wakhuluma ngama-altare. Hayi. Yeah. Kwasasenza umnikelo wokudiliza ama-altare. Hayi. Haleluya. Kwabreak ukhondolo. Izinto ezenza ukuthi ungakwazi ukumngcwelisa uJesu. Haleluya. Izinto ezenza ukuthi ungakwazi ukumbona. Haleluya. Lapha emsebenzini ukhona umuntu engithi mangikhuluma naye athi vele mangihamba abantu. Mina abantu bathi vele ngeke kuze Hawu. kuke. Mesho njalo ngiphenduke ngibheke obondeni. Hayi. Ngithi uyini umuntu Nkosi ukubumazi. Ukuba ungambulele wena Jesu Kristu. Ukuthi wena Jesu kungayikho intandane. Ayikho intandane kokaJesu. Nesika likho kokaJesu. uNkulunkulu ukhona endaweni zonke ngesikhathi zonke. Yena kozela kalali. Amehlo akhe ayaqalaza emhlabeni wonke. Laba banhliziyo zabo ziphelele kuye. Ngithi mangibona abantu bechithekile, abantu belahlekile, abantu belahlekelwe yithemba. Ngithi we Jesu ngizokwaba kanjani kuyena? Ngoba sekukhona i-background yama-altare. Ama-altare i-background. Uthi thina ekhaya sakhula ngoShembe. Noma uthi uyafuna ukumnika uJesu i-altare. Limile. Haleluya. Akarithengi. Ngoba ukhondolo lalo lumile ubophekile. Noma umtshela uthi hayi brightness ukuthi wena wazi. Mina vele abantu basho. Haleluya. Hayi. Kodwa thina sinomelusi. Hawu, Somandla. Hey webazalwane. Praise the Lord. Hey webazalwane. Umelusi omuhle othi noma uneflat kanje fanele uphume ume ngaphandle ubuka umusa kaNkulunkulu. Praise the Lord. Haleluya. Praise the Lord. Ubuka umusa uthi inkosi ayengasilethwa namanye amagama. Amanye amagama ayajombeka nakwikhompyutha. Hayi. Kodwa langajombeke lakhe igama wabizwa. Uthuleleni. Ungasho. Ungasazisi into indaba zakhe. Awungcwelisi ngani igama lakhe. Awungcwelisi ngani igama lakhe. Ngoba usho njalo uJesu. Uthi mina nokhuleka kanje. Haleluya. Ukuthi ngoba ke thina sesize sabo bakho Jesu. Mangcweliswe igama lakho. Haleluya. So webazalwane, ukuza la kule ndawo uthulile ungamngcwelisi uJesu, akuzuyisiza ifamily yakho, akuzuyisiza impilo yakho. Kodwa makuwukuthi enhliziyweni yakho akwenzeki, kufight, ilwa, ngoba uma ngabe uNkulunkulu umphakamisa, uyabheka ukuthi konje yini enye engizoyenza, yini enye engizoyenza futhi ukuze aphinde amdumise lo, aphinde ayibheke futhi enye into, yini futhi engizoyenza ukuthi aphinde angidumisa, ngoba uzongidumisa balimale, uzomdumisa. Haleluya. Hey, balimale. Aphinde abheke okunye. Hayi, balimale ba. Uphinde uthi uyathula, adumiseke, aphakamiseke. Haleluya. Usho ungabe kusho umhlabeleli mothi angilutho ngaphandle kwakho. Haleluya. Glory to Jesus, glory to Jesus. Usho ukuthi angilutho ngaphandle kwakho. Webazalwane, ke ngibona emzini engihlala kuwona. Haleluya. Ngingasathandazanga, ngingasabhukanga, ngingasafastanga. Haleluya. Ngivele ngikhuluma izwi, ngithi wena Nkosi ungamalanga bomlilo. Haleluya. Ngithi ngiyawubiye, angiguqe nangamadolo, ngisho ngenhliziyo, ngithi wena Nkosi ungamalanga bomlilo, ngizungezile ngemuva nangaphambili, isandla sakho siphezu kwami. Ngithi uma ngiphuma kuthiwa usawubona sister, kanti ngithwele inkosi yamakhosi. Ngibona ukuthi angeke kwenzeka ukuthi uhlonishwe amadoda endawo kanje. uJesu lo, uJesu lo. Ngibathi hayi, uJesu, uJesu lo. Bantu abawenza izinto ekhaya bathi hayi, ngeke uyindoda. Uthi hayi, uJesu. Ushifte kwiposition, ungahlali esihlalweni sikaJesu, ungahlali. Haleluya. Nikeza uJesu indawo, nika uJesu indawo empilweni yakho. Haleluya. La uzohamba khona kuzovuleka iminyango. Uthi usiyahlehla, ivuleke iminyango. Uthi uyangala eceleni, ivuleke iminyango, ngoba uye lwaphula ugibe lwabacuphi. Ayikho into ozoboshelwa yona iphumelele, ngoba izandla zikaNkulunkulu izona eziqaqayo amaketane, izona ey'qaqayo iy'bopho. Izandla zikaNkulunkulu izona ezithi uNkulunkulu uyehlisa intaba, avale iy'goqigoqi. Uyena owenzayo, uyena owenzayo, ovale iy'goqigoqi, ayiphendule zibe amathafa. Bonakala usuhamba nemqondwane, uhambela nje, uyihambela nje, kanti uJesu useyihlisile iy'ntaba, wavala iy'godi. Haleluya. Wavele wakhona odwendweni lokunqoba, avele khona endleleni zokulunga. Ungabona esigodini sethunzi, ungaboni ukuthi usesigodini sethunzi yokufa, kuzusho ukuthi angesabi, kanti ungathi ububone kahle ubuzobe wesaba, ngenxa yokuthi uJesu Kristu inkosi ikwengeme, ithwele. Akithi ungumalusi nje, akithi ungumalusi nje, alusiwe zazizindlela zakhe. Ngikhulume, isho ukuthi ngimbonile, isho.